Hlala nami. Ye Jesu hlala. Ye Jesu hlala nami. Ye Jesu hlala nami. Saluhlala na Hlala Hlala nami, hlala nami. Sonine, hlala nami. Jesu hlala Sonine. Hallelujah. Jesus. Singahlala phansi bazalwane egameni likaJesu. Oh, thank you, Lord Jesus. Kuthula makube sebandleni bazalwane. Jesus. Enivusela kwelihle igama likaKristu Jesu inkosi yethu. Amen. Hallelujah. Bonga uNkulunkulu bazalwane kuhlenga impilo yami. Ngingumntwana wakhe bazalwane ngisinzisiwe ngemandla elizwi lembuso welivangeli laNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Siyabonga nje bazalwane konke siyambonga uNkulunkulu kusichubela kulelihlane. Amen. La start vela yena yedwa khuluma akhuluma la kunganalitiko khona akhulume la kunganampuphu khona akhulume la kunganamali khona akhulume la kunganamshado khona. Haleluya. Usibitele ehlane lakhe la sifokhasa kuye yena yedwana. Siyabonga lokho kakhulu, mayibongwe inkosi. Sinasiphuma bazalwane, ngiyacela labashumayeli labasha bazalwane bangisalele kancane bathi chincela kanye nabo chorus leader dibane nabo laba bazalwane siseviseni lokunye. Amen. Ngoba sise garage la siyasebenza. Ayibongwe inkosi. Nalaba abadzala abafundisi balungile nabafuna nabo bangaba khona beve ukuthi sihleba sithini. Amen. Khululekile. Siyabonga kakhulu bafo, siyabonga. Siyabonga kakhulu. Ya ngiyati ukuthi bathi sengiyalova lokunye ngisakhuluma kahle la. Akulova zalwane ngisuke ngiyoshumayela somewhere. Hallelujah. Ya. Yabona nje bese lokuluza umngani wami Mkaya nangu ya. Ukhona la namhla nami ngikhona. Umngani wami. Bekangumngani wemkami ngase sengi-overtake umkami ngoba ngeke abe kumngani wemkami, umngani wemkami njani ngikhona mina. Hallelujah. So siyabonga bukhona bakhe. Nasi nesihlobo sami all the way from Secunda. Siyabonga kakhulu baba. Ku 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 kusebenza kwaNkulunkulu angeke ukuqonze vele. Ngoba uNkulunkulu makasebenza aka invite umuntu ukuthi atomlekelela. So babumkhuleni I know ukuthi masifonelana njalo sixoxa sifonelana njalo sixoxa asinamqondo wematrix webuqili bokuhunga bokuhuhana, but sikhuluma ku position yeke ukuthi mawumuntu ekuve kahle ukhuluma wakulalela kahle noma ngakufika isikhathi la umthandazela khona efonini wafocasa ekukholweni lokhu bazalwane la kufisa ukuyendeka. Ngoba indzaba yethu ayihambi nge-experience, ayihambi ngemandla, ayihambi ngetikhwepha, but ihamba ngokukholwa. So ekukholweni tonke tintfo tiyenteka. Inkosi yasezulwini busise. So siyabonga bafowethu. Siyabonga sidlule kahle thina last besi nibashumayeli bonke la. Nibafundisi bonke la bazalwane. I-meeting yethu ihambe kahle. Amen. Simbonga uNkulunkulu ukuthi lokunye kwakhona siyawabona ema results akho. Amen. Ngoba um, kubuhlungu kakhulu kuhamba nebantu ufundzise kodwa ungayiboni imiphumela yaloku lokufundisako. Amen. Kunye nje kuphela lengicabanga ukuthi kuyamlimata uNkulunkulu ukuthi noma sekakhulumile ukuthi ngime ngasemnyango ngiyangqongqotha ithi ngabe uNkulunkulu nayikhuluma la ithi yini uthakalise kangaka kwangathi awumvanga ukuthi ungqongqodile kanti uvile ukuthi ungqongqodile why ungavuli Haleluya. Lenye inceku ethi ndoda uNkulunkulu iyafakazelana bazalwane. Lenye inceku iyakhuluma nyalokuseni ngiyayibukela nami la koYouTube ngoba ngeke babukela ngingabukela abanye ngiyayibukela bazalwane. Ikhuluma lamagama ethi Jesu unqonqodile. Amen. Wathi vula inhlito yakho. Wena ufuni ukuvula inhlitiyo yakho, uvula umshado wakho. Uthi akakafuni kungena emshadweni wakho, ufuna kungena enhlitiyweni yakho. SenguNkulunkulu yathi uyakhuluma bafowethu. Uthi lesikhathi akukokota wena uvula kubantu abakho. Ah! Uthi akafuni kuya kubantu abakho, ufuna ukuthi akuwe. Uthi wena vula inhlitiyo yakho. Ngavula inhlitiyo yakho ke xa ungena kuwo onke la makamelo. Ngoba sewuvule yini bazalwane? Haleluya. Ngathi uqinisile nakathi noma singathula lamadwala atawukhuluma. Ngoba imeseji yosuku iyaphonyothwa iye phambili. Ngiyashumayela lokafati bafo. Hayi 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 kahleni. Kahleni vele sikuyofuna sibe buprofessor Metiso. Sikhulume njengabantu abanemikhaba. Ngoba yeyi ladonora lokuma ke. Haleluya. Inkosi yasati. Ngibone kahle ukuthi inkosi yasati. Haleluya. Likholwa ngibone kahle bazalwane ngiyanikheshisa nje lebelingekho. Ngibone kahle ukuthi likholwa malingayi understand i destiny yalo. Abalenzawo. Amen. uNkulunkulu akakhipha Israel uthi umyise eKhenani. Israel akade eKhenani. Kodwa uthi uNkulunkulu kuneKhenani. Le nto ngumjikejoka zalwane. Uthi uNkulunkulu njengoba niye eKhenani nine phumani. Maniphu, leniphuma nje eGibhithe. Uthi mina ngawufaka insika emlilo. Emini ngawujijela lifu. Uthi nakabhala umpostoli Paul uthi ife labaholako. Le ndzawo iyatiwa ukuthi ikhona kodwa Israel akayati. Leti Israel ukholwe ngokhuluma kwaNkulunkulu. Uyabona kwenta kahle ukuthi angayati Israel. Ngoba bekatathi Moses uthi uNkulunkulu asabela wathi ana ngihambile kuthandi Moses nginamalume indlela ihamba ngala futhi la ngeke sesikhathatheke ngeke siphele nakanini endleleni sasheshe sifike abayadi uthi ke ithi incebazi layikhuluma la ithi uNkulunkulu wacabanga ngabo haleluya lesikhathi acabanga ngabo wentela lokuthi bona bangacabangi elisemva labo i-credit kuwena lwandle lolubovu that was a credit ngoba ekuweleni lwandle lolubovu kwase kuveta ukuthi noma ngabe ayafuna kubuyele emuva ngeke baluwele lwandle ingekho insika yemlilo noma lifu lele basibekele ngekho nso bazalwane. So into le very important ukuthi ungakayijoyine mbamba nejeni yokuyofika la silindelwe khona. Genesis chapter number 4. Genesis chapter number 4. Cela sibuye two emavesi sawubuka 6 na 7. Genesis chapter number 4. Sesiyakupromotha bazalwane bese shilo sesikubo-professors sitawuqhubeka nentshumayelo thina sesitawu sitawuthintathinta njenge-organ. Haleluya. Nasekuthula sifunzeni bazalwane. Genesis chapter number 4. Iverse ngo-6 and 7. Verse number 6. Sihloko sithi boKhayini naAbela. Simakathe wathi kuKhayini, "Uthukutheleleni? Buso bakho bunyukumaleleni? Angithi nawena lokulungile uyemukeleka. Nawungenti lokulungile, sono siyakucathamela ngasemnyango. Sifuna wena, kodwa wena kufanele usinqobe." Amen. Shinto wethu sonke sibo professor man. Haleluya siyakupromotha ngoba uma ningangibithi ngasikhulu abazali abantu babitwa la ngaphandle. Ufika mtakele namsaka. Haleluya. Lithi iBhayibheli isono sitanqatha. Yini qatha mina? Yini qatha mina? Ha? Khuluma basi. Siyakungama. Lo mnye ngathi Ha? Siyakunyenyela. Haleluya. Funza ngesizulu. UJehova wathi kuKhayini, uthukuthelelani na? Ubuso bakho bunyukumeleleni na? Angithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Uma ungenzi kahle, isono sihlezi ngasemnyango. Ukunxanela kwaso kukuwe, kepha wena umelwe ukusibusa. Ukunxanela kwaso kodwa yini kunxanela? Ama? Kufisa, kunxanela kufisa. Haleluya. Sono akusisono ngaphandle kwe-action. I-action leveta sono ikhomba ukuthi sibe khona singaka-actwa. Haleluya. Ake sikhulumeni ke namhla emini ngesono. Hey isono siyabulala bafowethu. Sibongele lona babanyisa. Philile baba namhla ekuseni izwi lakho leli linamandla siyasondzela nakuwena namhla Jesus Christ. imiphefumulo yethu iyakhamisela kuwe imiphefumulo yethu baba iyakulangadelela imile inceku yakho siyijwayele siphila nayo isikhathi eside kodwa baba faka umlilo endleleni zakhe zomlomo bese uyakudibisela ufuna iy'nhliziyo zethu zibe umhlabathi Oh, yes, Lord. leyo ukuze lapho bese sithola indawo liyahlala liyamila liyakhula okukhulu baba bese senza njengoba nifuna egameni In Jesus name. Asengifundele John 14 verse 1 only. John 14 verse 1 yena yedwa. Inkosi sithe sidothandaza. Verse number 1. Inhlitiyo yenu ingakhathateki. Kholwani kuNkulunkulu nikholwe nangimi. Haleluya. Angivale nje la bazalwane. Inhlitiyo yenu ingenti njani? Ingakhathateki. Nine yenta njani? Asibambe sonke bazalwane. Nine ningakhathateki ngalutho. Kuphela nje nine kholwani. Umbiko wami utawunamathela lapho sesiyathandaza. Nine ningasanaki lutho bazalwane. Kuphela into lefuna yeneke kini yenta njani? Kholwani. Phezu kwale nkukunkuku lekhona. Wena trust believe. Lokukholwa lofuna ukukholwe akubona kukholwa lokukholwe esikhathini esendlule. Lokho engizokhuluma ngako, this is the beginning in your life. Kukholwa kokuqala empilweni yakho. Ngalame magama, vuma kuqala afresh. Vuma kuqala indlela lensha. Oh my God. Ngoba uma ungathatha lokukholwa kwangemuva bedisa ukuhlanganise nalokhu nawukhuluma ngabo manje, kungenteka upractice lokwasemuva. Kanti lokwasemuva kukwendele emanga kunala uthuke khona umuntu khona. Unako lokho. Senyalo asikabukananga ke netono lesitende esikhona. But nyalo sibuka lugange loluvuswe nguSathane endleleni yethu. Then ngithi ke mina ungasalunaki lolugange yena wena yena njani? Kholwa. This is a new beginning. Uma ukholwa uqala uhambo olusha. Entweni lensha empilweni yakho. Just believe. La sifunda khona labazalwane. La sifunda khona labazalwane. Sifundza ngemuti walenye indvodza ligama layo ngu-Adamu. Amen. Sifundza ngemlandvo wendvodza libito layo ngu-Adamu, yayinemfati wayo kungu-Eva. Sifundza ke ihistory, haleluya, yale ndvodza nemkayo. LiBhayibheli lithi yayentiwe nguNkulunkulu ngesifiso saNkulunkulu, wasuthi uNkulunkulu uyenta njengaye kuthi ifutele. Lana sifundza khona liBhayibheli lisitshela kwekuthi lamtini walandvodza kwafika isikhathi la ixabana naNkulunkulu. Amen. Nekwekuthi ilalele lomunye umuntu lophikisana nekusho kwaNkulunkulu. Livi laNkulunkulu lithi yase yaseyimilwa sono empilweni yayo. Makafika ke uNkulunkulu kuyo wase uyinika indlela letawuphila ngayo. Wathi nakayinika le ndlela wase uyayiqosha la nsimini. Amen. Sithola ke la nasingathi pheqeleti seyinemudu wayo. Uma inalomuthi wayo, liBhayibheli la chapter number 4 lithi yase iyamata umkayo. Lithi yathi yoyihambela umkayo, lithi wakhulelwa, wasemva kokukhulelwa uthola umntwana. Lithi ke liBhayibheli ekutholeni kwayo umntwana kwase kukhuluma umkayo. Amen. Wakhuluma enhlitweni yakhe kwangathi uphimsela kulomntwana. This woman, this woman bekadeclare lo mfati, ngoba sometimes uma ukhuluma emfaneni ungacabanga ukuthi akeva uma na 1 month noma uma na 2 days a day. Ngeli hour atalwa lo mfana, lithi lo make wakhuluma, kwase kuyashicilelwa la kukhuluma kwalomake wathi uNkulunkulu umnikile indvodza because into labeyatiwa ngu-Eva during that time bekathe akindvodza cha. That's why nakabona kuvela lo mfana lithi wamqamba igama lokuthi ngikhayini wathi Jehova unikile kimi indvodzana indvodza automatically yahlala lento kulomfana ukuthi hayi mene as a man ngine-authority yokuthatha ama-decision. Ah, ivela le nto bazalwane ude umfati khaya akafani neyise uyise lohleta isikhashana angathi lutho ngomfati kwakhe kodwa nje yena wathi ukuthi ngiyindvodza ngiyindvodza lenamake wayo therefore ngine-authority to stand ngendlela ngifila ngakhona ezemele. Lithi libhayibheli emva kwesikhathi wamati futhi umkakhe lithi wase utala indvodzana wayiqamba igama lokuthi uAbel. Ku generation yonke yasemhlabeni uma sifunza labafana laba bekade kungema firstborn asemhlabeni wonke. Amen. Njengema firstborn, haleluya, amen, bekavela ku command noma emthethweni waNkulunkulu. I am the winner in Christ, my Lord. The winner I will be. Hallelujah. If I am in the Lord. Like Like a soldier in the army. Ah, I'm set for war. ah, I am the winner Jesus. in Christ my Lord. Uma uNkulunkulu adala Adam. Amen. Adam waphumela kulamagama lathi ekuqaleni kwakunganalutho. Uma vela Adam ubona kuqala kwedingo. Tonke tathithule tisethuti inganyakathi. Glory to the name of Jesus. Jesus. Until kwaze kwafika i-last born. I-last born yasekuqaleni which is Adam. Hey. Hawu Jesu. Imnandi into kaThixo bazalwane. Uma i-last born ifika uNkulunkulu uyayipromotha. Haleluya. Uthi salubusa urula. I-overtake kuthi ekuqaleni kwakunganalutho. Iyavela ithi noma kwakunganalutho mina sengikhona. Njenga-Adam. Uma sekulethwa inkosikadi kuyo iBhayibheli lithi kwafika isikhathi bakhishwa la ekuqaleni base bafakwa la kusekuqaleni kwemndeni ekuqaleni kwefamily then kwaba ne-first born kwaba ne-last born ekuqaleni. Lifunde kahle iBhayibheli liyakutshela ukuthi emva kwabo baqhubeka abatala ne kodwa ngicela sistike lokuthi ngikhayini as a first born ngu-Abel as a second born. Labafana uma batalwa la baphuma esiswini sinye batalwa ngendlela lefanako kodwa batalwa ngemalanga langafani. number 7 sifunde khona 6 and 7 but masinaka lapha ethu I think is verse number 2 number 3 libhayibheli lisivetele kwekuthi bathi sebetelwe uNkulunkulu amen wafaka lugobo kubo Yes, Lord Jesus Christ. Buyela Nkabinde, buyela. Le, buyela. Buyela. Buyela, buyela. Gijima, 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 gijima mlungiseni la. Heavenly Father, we thank you Jesus. Sifundise Nkosi namhlanje. Egameni likaJesu. Ayibongwe inkosi. Asishumeleni bafethu, asishumeleni. Uma Adam na Eva badala Cain. Kwangathi kwangathi asambeni church kwangathi Cain sala phansi mfana hlomile lapha lapha phansi utawasha makwakho Kwangathi Cain wahlala phansi Kwangathi kunento sambulo like lesithi not yet time until God says so. Lithi babuyela bo-Adam na-Eva bathola abantu basalwana abe Kwangathi bazali bakhe kwangathi kwangathi bazali bakhe bathi abe kunemfowenu. Hallelujah. Sit down. Khaya. Njenge first generation emhlabeni longanamusa waNkulunkulu emhlabeni lo create isono sabazali babo then God washicelela ugobo lomsebenzi ku-Abel waphinde washicelela ugobo lomsebenzi kuKhayini sukumani ke bafana bami wasuthi uNkulunkulu hamba Khayini uyofeze ubekwe kuwe Khayini wathatha yakhe indlela wathi wahamba Abel uyofeza yakho inkonzo obizelwe yona Khayini I mean Abel wathatha yakhe indlela the same time bathathe amagqashu kuya mfana wami you can go and sit down bathathe amagqashu okuya obizweni lwabo God bekanabo bathi bona bangamati God banaye bakuphi basemhlabeni wona ke but God walandzelela into ayibeke kuwo that is why kuphuma kwabo kufamily abayanga endzaweni lefanako lithi libhayibheli ukhayini waqonsa ensimini wafika ensimini wangenela walima uma ensimini uNkulunkulu ukhona makafika ensimini uNkulunkulu ukhona makaqala lima uNkulunkulu ukhona na-Abela the same uma phuma iBhayibheli lithi wakhuphukela ehlane kuyokwelusa makasuka uNkulunkulu ukhona makafika ehlane emvini uNkulunkulu uthando bazalwane lo mhlaba ebebakuwo bowungabufuni kuNkulunkulu kubo bathi noma simo besinjalo hey Nkosi Jesu Hallelujah. Nike nayiva le nto lekhulunywa livi lelivela ezulwini lemfuleni iJordani mhla uJesu eqeda kubhabhatiswa lithi livi lenkosi wanele kuphuma wakhuluma livi lathi loyo indodana yami ngekujabule ngayo yivele ngathi maliqeda kukhuluma lelivi Lithi kwavela ezulwini moya waNkulunkulu ofaniswa nemajuba wehlele ekhanda lakhe. Nayi le nto lenemandla lokufuna libandla lanamuhla linake ukuthi uma ufika lo moya wafike went i-action, wathatha Jesu lo moya wammikisa entsabeni emthandazweni. Lo moya ummikisa nje entsabeni, Jesu umelwe kufa, but lo moya unaka ukufa kwaJesu, unaka ukuthi hamba uthathe amandla okunqoba labantu loye kubo. Nawufunza elinye lihumusho lithi umoya wamhola, nawufunza elinye ihumusho lithi umoya wamqhuba. Ngicela siveni bazalwane, uma uKhayini ezala wayengati lutho ngaNkulunkulu. Haleluya. But ngoba inzalo yayiphonyothwe nguNkulunkulu, that's why uNkulunkulu wabeka lo gqobo ukuthi uzawuhamba uyawulima. Uma yayawulima wayengadihambele, but ubizo lwakhe lwambitela kuyofulfila lokhu uNkulunkulu lakubeke kuye. Lithi ke iBhayibheli nabafika ekulimeni, walima wafika loya lekuseni walusa two boys from the same stomach, from the same womb. Bafanele ababili abaphuma esiswini esisodwa. Mina bazalwane kule message ngehlulwe ngiloko ukuthi baphuma esiswini sinye kodwa imisebenzi yabayifani. Into lekuyilethela nje lengitisela yangigijimisa ngitisela ukuthi baphuma esiswini sisale kodwa imisebenzi yabo. Sono siyabulala. Kunento lokufuna iqaphele empilweni, ungavumi isono sigibele empilweni yakho. Ngeke ulunge, umphumela wesono ukubulala. Uma lima Khayini, uNkulunkulu ubona Khayini ufulfila la kufake kuye, but kunento uNkulunkulu ayibonako. LiBhayibheli lithi ubona buso bakhe bunyukubele. Lalelani bazalwane, ububona uNkulunkulu uyalima. Hawu, uNkulunkulu ubona wena njani bazalwane? Umbona uyakhonza, but buso bakhe bunyukubele. Yathula, yathula. Ngive kahle, ngive kahle. Uma ufunda lapho kungenteka ungakutholele kutshela kona, but ngicela ukulandzela. Makaqedza kulima ubona Abela endle welusile, unenjabulo. Jesus. Wangathi wayehlabela into lebekakashunyayelwanga yona, wangathi wayehlabela into langazange sayive nabatali bakhe. Athi ngenjabulo enkulu songena na esangweni. Haleluya. Siyodumisa. Siyodumisa. Haleluya. Ngenjabulo enkulu. Ngejabule. Hey, siyamngena, siyamthumisa namandla Lengekhathi bazalwane emoyeni wami kuvela ukuthi this boy was worshiping angafundiswanga i-worship from the house of Adam. Ngoba bazalwane injabulo iletha indumiso kumuntu. Awuswaneni bafowethu. Ngoba bazalwane indumiso bawungena endumisweni noma tinkinga tingabangakanani, but kukhiqika injabulo, kukhiqika indumiso, injabulo, indumiso, injabulo. Ngoba umuntu osejabulweni bazalwane kunetipho letikilakititako emphefumulweni wakhe. Hallelujah. Jesus, Jesus. Hallelujah. Enjabulo Lithi livi laNkulunkulu nalabuya. Ehlane wabuya etshethe. Ngoba umuntu othokotile betiso. Uyagcwalisa ngalokuphelelisiwe. Jesus. The happy people. Kungasi pirates. Igcwalisa ngalokhu I'm talking about the happy people. Kwangathi I repeat it again. Kwangathi makaqetha kuhlabele. Emandla enjabulo yakhe. Amtshengisa imvu lekhuluphele. Jesus. Hallelujah. Kwendlula tonke. Yebo. Injabulo injalo bazalwane. Lithi livi laNkulunkulu. Wakhulunywa emphefumulweni wakhe, umphefumulo wakhe wakhuluma naye. Hallelujah. Wathi lelenhle kuto tonke Amen. ingafanela uNkulunkulu. Jesus. Wayithatha wayetshatha. Wakathi wabuyela ngasetaleni ekhaya. Wathi makafika wafike wayijikijela phezu kwetingubo. Lengekhathi kuhlokoma indumiso. Jesus. Hey ngiyamazi ngumkhonza. Hallelujah. Hallelujah. The same anointing. Lenge bathi abe is the same anointing. Oh Jesus. Lebekathe ikukhaya. Jesus. Nakhabina ekhayina bathi wabuthe emaklabishi. Abasichazeli ukuthi anjani. Amen. Wakhuphuka nawo naye wabuya ngasetaleni abe kusetaleni. Wafika naye wajikishela phansi. Jesus. Hallelujah. Woo, ngicela ngiside. Kwangathi makufika ekhayini wathola ukuthi Abela sowufika kuqala. Kanti nabasuka bayobizwe wahamba Khayini kuqala. Hallelujah. Ngoba kwakosa lime ahlale alinze. Hallelujah. Glory to Jesus. Jesus. Kodwa kwakathi lo Abela nakafika etimvini wathi thola tsetsa. Wathi nakadumisa. Lihlo laNkulunkulu lamkhomba ukuphalisile. Jesus. That's why ithatha easy. Hallelujah. Amen. Kuya nayo ebukhoneni baNkulunkulu. Kwakathi makaqhamuka loyo maklabishi wathi pst. Wayikhanza ishine. Wayikhanza ine glory. Jesus. Yakhanza ine bukhona. Hallelujah. Glory to Jesus. Jesus. BaNkulunkulu. Hallelujah. Hey Nkosi yami, ungathi kwathi enhlitweni yakhe hey wabhetha umfo noma ngabe kade kunikelwa Hey Jesus. kase ngasanikele ngale manyanguthe kani naye ubizelwe emnikelweni Hallelujah. bafika emnikelweni because abanikeli ngoba bayathanda the anointing Hallelujah. appoint them ibabizele emnikelweni Hallelujah. thina bafika ba ukhumbule inkosi imbona lima ngisho njalo mina Amen. yamkhanza nyukubela le kwangathi nakalima wathi umhlolo yami uNkulunkulu uqoshe babe wathi akahamba ulime lomhlaba ente yonke into kulomhlaba nyalo ngiyalima mina lokumfana wakhe lokuncane angikwazi nokuthi kukuphi ngoba sihamba indlela etifanako obizweni lwethu ngiyakhumbula abashumayeli ngikhulume nani khulume nani masihlangene la ngathi noma nangabidwa ngaphansi kwami ngezwi engalikhuluma kini kodwa uNkulunkulu kunento la ikhulume nani nakanibida so i purpose ukuthi nigcwalise lubito lwaNkulunkulu lokini Hallelujah. ngiko at the rock singanawo umthetho mgomo nasisekelo sithembiswe Hallelujah. elinamandla lithi ke livi laNkulunkulu laba sebawunikela lo mhlatshelo lithi yazi yaqala yathunya haleluya Jesus. lithi yazi nayithunya yakhaya eh eh alimile nayithunya yaveta inhlitiyo yakhe instead ukuthi yenyuke yabhenda Hey Jesus. Holy Spirit Amen. lithi ke le lithi intuthu yakhuphuka straight Jesus. yaqonza emaphakatheni nayi-ke lento lekufuna sikhulume ngayo sesiyathandaza lithi-ke livi laNkulunkulu wase khaya uveta kulimala kwakhe ulinyatwa yini mona wakhe ububone ngani Ubone buso bakhe. My Father, my God. Hallelujah. Wathi angisho ukuthi isikhathi sokuphenduka kwakhe sasanele kusuka emasimini kuyofika emnikelweni. Ungawaliva le verse elithi ungakanikeli ungakabuyisani nemfowenu. Rada ushiye umnikelo ubuyele emuva uyobuyisana nemnewenu. Ufike uthi eqolo mfo I love you ukuze indaba zakho nokhuluma naye sicommunicate kahle. Jesus. Akwenzanga lokho. Hallelujah. Hallelujah. Angathi wayethembele. Umphumela wokungarespondi ezwini laNkulunkulu wamholela ekumzondeni umfowabo. Lithi izwi lenkosi ila uNkulunkulu sekafela khona. Athi uthukuthelelene Why buso bakho bulungwane? Emandla verse ofuna silinake namhlanje leliphethe lombiko. Lithi kanti awadi kuthi uma umuntu enda kahle uyamukeleka uNkulunkulu. Kodwa uma umuntu angendi kahle, I got a question bazalwane. Uqale nini Khayini kungendi kahle? That is why ngithi uNkulunkulu wambona sensimini. Ngoba from the field kuye mnikeleni inhliziyo yakhe yayilimele. Then God longafihlelwa wambona. Jesus. Noma kungekho lo wamprofitha angafika emnikelweni kodwa umnikelo wakhe wame expose. Jesus. Hallelujah. Umnikelo wakhe. Jesus. God. My God. Lithi wakhuluma uNkulunkulu wangakunani ngoba sowulimele. Indzaba nje yokuthi wena uNkulunkulu akuphendvule wena angakuphendvuli. Lento abazalwane bangahambi ndzawonye. Kani bazalwa ngumfati munye. Baphuma esizweni. We are the firstborn of this generation. Jesus. As lithi izwi laNkulunkulu ngabe likhuleni thina siyona imisila kodwa sithi inhloko. Masinya siyongena ngekho bishop angekho umpostoli Jesus. siyongena ngekho founder of the church Jesus. siyongena singama firstborn Hallelujah. hey kuyobe kunganamfazi kuyobe kunganandoda siyofika simunye Hallelujah. Jesus. Jesus. singene ekhaya Hallelujah. because bazalwane Nkosi. singema firstborn sibozalo Oh Jesus. olusha Jesus, Jesus. We are the new creation by the word of the living God. Hallelujah. Ngeke usibone into engichazayo Metisha. Ngizelwe mina ngo-1990. Jesus. Uzelwe nini wena? 3. Metiso ngicela uve mina. Ngizelwe ngo-1990. Uzelwe nini wena? 2006. nguKayin nguAbel insimbi esibizelwe kuyo is the same field kodwa imisebenzi esibizelwe yona kungenzeka ihluke ngokogobo olubekwe kithi nobetha uthi wasindiswa nini lolo cele kwakho wasindiswa nini kodwa ningebantwana bendoda yini Hallelujah. Oh Jesus. Siphuma bazalwane ozalweni lwezwi sizelwe ngezwi lithi izwi likaNkulunkulu okuzelwe nguNkulunkulu. Yeah. Jesus, Jesus. Hallelujah. Yes Jesus. Okuzelwe nguNkulunkulu. Nxesi onke Uyanqoba. Laba bazelwe laba. Noma bangaboni ngeso elifanayo but baphuma esiswini sinye. Uma abadala abadala lala ikhala Adam bakhanza kuyakhonzwa la. But ngeke basime elupitweni lwa-Adam. Kunento uNkulunkulu abaphathise yona. Angifuni ukukhuluma le language lokhuluma abantu abangakholwa abazalwane bathi umntwana nakatala utalile nje. Wathi la sandleni usuka afumbethe ifuture yakhe. Manje ngimangala kunaba laba bamahobo kanti bebaphumelele. uNkulunkulu wakamupha umuntu ukuba lihobo. Mina ngithi uthi uNkulunkulu uJeremiah ngakwati. Kusho uNkulunkulu. Usehlulile esiswini sikamama wakho. Uthi ngakugqoba. uNkulunkulu ugqoba nawe. Noma nganibida kubhayi into leya hands phezu kwenu ukuthi I anoint you, I anoint you. uNkulunkulu lokugqobeni. Phezu kolugqobo lo instruction ngiyakugqoba ngalo. uNkulunkulu utakubamba ngesandla. Ngithi ngiyeva ngoba bathi sowufahlile. Ngikulanze ngikukhume ngikubise akwentiwa nje labandleni. Kusasa kuphinda akubambe ngesandla. Ngoba sibizwanga kufana baza kodwa siphuma esiswini sinye. Sizelwe ngezwi. Umbuto ke sikakathanazi. Uthi ukhathathwa yini? Jesus. Manje abanye baphumelele emva kwakho. Kuwe kungakafiki. Sono siyabulala. That's why. That's why. Jesus. That's why amaKristu bazalwane. Kude likholwa. Ngeke le nje ngikhulume njalo bazalwane. Noma ngiyashisa noma ngiyabanza ngibambe because of that deliver exactly lokho uNkulunkulu akwembulile. Ngeke likholwa likubambe lokulunga lithi. Ngikuthathe nje mntwana sikholwa njengoba sivutha phela. Bese ngithatha sambe siyolala sisi. Ngeke. Ngiyathi ukuthi bathi bakhona abafundisi labalala nawe. Angathi ukuthi bentiwa yini. Ngeke ngibakhulumele labanye bathi bane banadokoloshi waseTanzania angibadi bazalwane. Lo lo dokoloshi lo bathi ukuthi balale nema-virgin. Futhi ngeke likholwa likubambe ngeke afike emethusa kubambe sese sambe sonatha tshwala ngeke. Likholwa uma lifuna ukukubulala likhuphulela emthandazweni likhuphuka nawe liye nawe emthandazweni. Uthi uthini Isaiah? Nakathi lokuzila lenikuzilako akusiko lelo kukhethile. Akuningi ngathi ngiqala kuyiva ngami lapho. Aningeva yini babemlangeni bathi buya mabasokuthandazela. Nakafika la kuwe athi The name of Jesus athi bese athi back to the sender. Kambe bazalwane emthombeni munye kungaphuma emanti laba bakona lamnanzi na. Uma uNkulunkulu adalile kamba ngasho ukuthi phindise hamba ufunza Roma. Latakushela ukuthi kuphindisela kusuko kwakho. Kodwa kuphindisela kwakho. La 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 la. Anginankinga mina ukuthi awu attend na even lisonto. Ule ule but niphuma ndzaweni. uNkulunkulu umdzinga kuwe aphilile aphelele. Ngoba nguNkulunkulu wenyama. Uma Cain sekahlulekile liBhayibheli lithi wabita Abel akhulumile wathi mfowethu umbitela la Abel ajwayele khona kuthi kunendumiso le ngoba izimvu azeluselwa edolobheni kodwa izimvu zivulisela ethafeni. That is why wamthatha wanyukela naye la ajwayele khona. AmaKristu kuleti nsuku letiphila kuto lesiphila kuto abulewe abaprofethi bamanga. Abaguqulizwe ngeke bakutshele into lengekho. Bakutshela into okholwa ngiyo nalohamba ngayo. Bathi sese Ungaze ufake iwigi la nhloko sowufake isimbozo. Ngoba izwi lithi zibhozo ekhanda lemfati lokhulekayo. Bese ufaka lamayabu yabuke. Besathi ke mthiyane sesi right now so zimbozo. Abakubulali ngento longayazi. Bakubulala ngento lena. Nedi beka indlela yakho make makhathu. Ingabi yinze ibe yifisha. Yokuyofika ethuneni lakho. That's why bazwa labaningi bafile babuloyini babulewe bafowabo ngokuhlanekela izwi likaBaba uNkulunkulu. Noma sekavela uNkulunkulu uphi umfowenu angiyena umlindi. Uke wabona ukuthi ukholwe umuntu usabe nokumkhuda. Ngoba ekubeni umfowenu akusekho kuye. Asinakeni lokhu ke bazalwane sesithandaza. Impilo yokukholwa ayihambi ngendlela bomthiyane labakutshele ngakhona. Sine map which is the Bible, the Holy Bible, imap yethu Bible. Secondly sinemoya waNkulunkulu. Hayi le ngithi naniphendula nithi umoya wami. Sisho wabani? Athi lohlabelako noma anihola ningasoli. Nine kwenu kungabi kude naye. Mlandzele edudane. Ngoba bazalwa uma tintfo tonakele sengiyathandaza mfowethu ngibambe kahle. Uma tintfo tonakele awulungisi wrong nga wrong. Uma kwentekile sibahle wahamba endleleni wagileka wawe enkosini wamitha awusebenzisi lo mntwana kube lithulusi lokubuyela enkosini intfo loyentako ufuna inkosi ekusithekeni ah ah wahela Hey kwahela sesithandaza bazalwane. Hey yena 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 nokuthi umbani ukuthi angathi why ngibekise ngokumitha nokudala. It's because labantu laba abadalwa laba. Sono sangabahloniphi ukuthi baqhamuke esiswini lesibusiswe nguNkulunkulu. Uma kwentekile empilweni wagileka wawa. Balala nawe bakutholisa umntwana ngoba le ndvodza yona iba bete ipendi yokuthi nemntwana. Kodwa wena Olga nguwe loba nemntwana. Umntwana akeme endleleni yakho ngemva besifazane. Umntwana akeme endleleni yakho kuye enkosini. Once nje umdzilita into kaNkulunkulu isuke ingakasuki kuwe ngoba noma somdzilita into leklikako ngunembeza wakho longeke umphikise latakutshela ukuthi awumdalanga kahle noma vela kuNkulunkulu kodwa awumdalanga kahle yini ke sizathu sakho sizathu gweqa umntwana Hallelujah. Hallelujah. Shiya umntwana uye kuNkulunkulu. Jesus. Oh Jesus. Sibabonile abantu batala abantwana. Hallelujah. Ngalokhu inhlamba kuNkulunkulu. Base bavambuka sebabumakoti bemithi. Oh Jesus. Waqhamuka sengumakoti avutha. Noma fakaza seyangumakoti. Yambanga bazalwane. Noma ngangena kabe emshadweni ngathola umntwana kodwa inkosi yangisida ngoba baba umntwana wasuyangilobola. Jesus. Hey boss. Ngabe inkosi ukukhulumelani lo? Jesus. Ngabe inkosi ukukhulumelani? Oh Jesus. Ngabe ukukhulumelani? Hallelujah. Angingabati. Angesabi. Mina. Yamethe. Ngikhuluma ngani mina Olga? Oh Jesus. Leningemantombazane lesenilivile izwi. Ngamlingisi Khayini. Uqinisele kani inhliziyo yakho inemahlwini. Hey. Nkosi yami. Hallelujah. Oh Jesus, Jesus. Jesu. Uke wamuva umfati. Lo lahla indvodza wogana lenye indvodza. Tintfo setibhibha. Yeah. Akutshela ukuthi baba wasipho bekangcono kunalolo kwendawo. Oh Jesus. Angingabati. Angesabi. We are the new generation. Oh Jesus. Umuntu kuKristu okwakudala kuyalidlula bese kuvela okusha noma ngabanilahla amakhosikadana banizedwe bathi nyalo unanayo indvodza nayo kwakho nje ungangabati ungesabi kwakho nje kuphela kumethembo wase. bazalwane leleni liphila ngoba kunamake mthiyane embikwenu. Akusilo. Oh Jesus. Lokungilo ngilento lehlanyelwe nguNkulunkulu la kuwe. Uyayizwa seyisho ukuthi Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Uma usuyaqhubeka ithi Hey, Nkosi Jesu. Hayi bazalwane kahleni bo. Hayi bo, noma uqhubeka uyivithi ayikhulumi kakhulu but amandlayo anemandla okulahla umntwana kwangathi uyamthela kana umtheli kunemfati. Jesus. Jesus, Jesus. Oh Jesu. Oh Jesu. Izwi lithe ningakhathazeki. Khona. Umfati namuhla. Umfati ngisimo kaSimakadze. Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Kunemfati sesixuku somthuba. La kunene kunemfati. Walala nendvodza yemuntu. Kula. Wathi makalala nendvodza yemuntu. Ethunywa unkosikazi wakhe. Walala nayo yamitha. Watala lo mfati. Wafika isikhathi Oh Jesus. lana lo mfati lomkhulu atala khona. Wathi angatala lo mfati lomkhulu wakhumbula ekhoneni laSimakadze. Uyabida, uyabida. Wakhumbula ekhoneni laSimakadze wakhuphuka. Wathi baba wakhe wamemeta sekaya position yakhe. Ngoba umuntu omemeta position khona umzwayo. Akunandaba ukuthi ngendlela amemetela ngakhona kwangathi uyahlaba. Cha, khuluma iqiniso. Baba wakhe, baba wakhe. Hallelujah. Fix the problem. Angathi noma wa-answerisha ukuthi hawu ma njani ngoba nguwe baba ndodana yami ngeke ihlanganyele efeni leyise kanye nendodana yesidilakazi. Asiphikisanga sidilakazi, kuthiwa saboshelwa imbongolo dangiva saboshelwa kamera kumbe imbongolo kwagcwaliswa emanzi emva kwe wagijiliswa etulo. What a painful. Ndoda yahamba phansi. Fazi nemntwana abahlala ngongolweni. Jesus. Thi bakhasha. Bathi nabafika ehlane. Siyaphi? Siyaphi ekhaya? Siyehlane. Impendulo yomuntu tholakala ehlane. Jesus. Thina bafika ehlane wafika wabathethela. Waphakamisa sandla wajika nomuntu. Jesus. Inkosikazi umfazi waziqiniso. Wahamba nomntwana. Jesus. Wahamba nomntwana. Kwaphuzwa amanzi emvabeni. Kodwa luhambo lwaqhubeka nomntwana. Lesikhathi kuphuzwa amanzi, amanzi ayaphela emvabeni. Indlela iyaqhubeka maka makhathi bayinzi. But umfana akajiki, akazi notoyitoya, kodwa uyaqhubeka. Wayaqhubeke. Ukhulume uNkulunkulu. Wathi Abraham, lalela umfati wakho. Ngoba Sara besekeme ekhona laSimakadze. Oh Jesus. Oh Jesus. Hlala ukwena Abraham. Jesus. Ungithengisile wangithengisa enkosini. Wathi ngithathe wena. Bantu nyalo ngithathe iposition yami. Hallelujah. Ngithi ngeke. Lethi baqhubeka. Wafika la sokunganamthombo. Kunganalutho. Ogwadule. My Jesus. Eish, Oh Jesus. funa wena baba. Bafika egwadule. Nosizayo akekho. Sisegwadule. Nemthandazo awusasebenzi sho. Sisegwadule. Phethe umntwana. Wamisa inqola bekade bahamba ngayo, kamera whatsoever. Wazula. Wazula nemntwana. Sehlala. Wow! Lithi wabona ukuthi ku wathatha umntwana. Wathatha umntwana. Usehlala nje kungenxa yengane ayiphethe. Jesus. Thatha umntwana. Wasuyafulathela. Athi angifuni ukubona ukufa kwakhe. Umuntu nemuntu uyozimela phambi kukaNkulunkulu. Jesus. Nemntwana uneposition yakhe, nonini uneposition yakhe. Lithi izwi lenkosi wasuya kuNkulunkulu, wagibela ekhoneni lakhe. Wena bongathi ingwadla kodwa wafuna ikhona lakhe. Jesus. Hallelujah. Thi iBhayibheli wathandaza umntwana wakhala. uNkulunkulu wamvusa, vuka, thatha umqelezi, thatha ivalo, nanka amanzi entabeni kaJehova kuyabonelela. Hallelujah. Lalelani bazalwane, sesithandaza. Wasinda umntwana ngokukholwa. Asisume bazalwane, siyithathe indzaba yokukholwa. Inhliziyo yenu ingakhathatheki, kholwa. Jesus. Hallelujah. Oh, uNkulunkulu Jesus. akasinikete amandla okunehlulela, but usinikete amandla sitonitshela ukuthi it's not yet late. Inkanyamba odibane nayo endleleni ayisho ukuthi sowutawufa, futhi ayisho ukuthi ume kuposition le-wrong. Hallelujah. There is one thing ngifuna ukukuniketela namhlanje mina. Mkholwe, lethemba izwi lakhe. Angafi umfowenu oqale kwethu ngoba nidalwa kanye. Ungamudli ngoba kusasa utamdzinga. Ungambulali ngoba uyadzingeka empilweni yakho. Akasona isilima uNkulunkulu nakathe thina siyibandla. We are the group of people kuKristu, sizelwe ngokwezwi la ngaleso sisa noma ungambona ungathi akaservices into yakho, mbeketelele. Jesus. Mfowenu umzalwa kanye. Oh, Jesus. Awu Jesu, ngiside moyeni. Hallelujah. Ngashumela ngento lebekathi ngehlula kubayi uma ngona bengingamva bengimkhafulela noma ngamkhafulela ngemathe elikhulele, bengithi masengihledi ngisho ukuthi angimudli likhulele, ngisindisiwe ngikhona. But namhla ngideclare ukuthi noma singadalwanga linye le, but sidalwa indvodza yini. Jesus. I love you. Hallelujah. I love you, Sbu. My Jesus. I love you. Jesus. I love you. Hallelujah. Heavenly Father, I love you. I love you. Jesus. I love you. I love you. Mighty one. Mighty one, I love you. Jesus. Uthinte Izinde bese izinte ethu ngalilahle lo. Sesiyathandaza bazalwane. Uthinte nje. Uthinte Uthinte. Sesithandaza bazalwane. Ngicela unake le nto lesesithandaza. Sathane ukugila ngamasibomu ngemzalwane wakini. Mthanza kugila. Babathi bongikhuluma ngagama ukuthi nakagila uthi ncese imnyawo lami sosuke langena ngaphansi kwetinyawo takho. Oh, Jesus. Because uyamdzinga. No matter how powerful are you. Because nizalwa kanye. Uthi Khayini nakakhuluma. Uthi angifanele kume emehlweni akho. Ngikhiphe. Kuyothi endleleni yonke lengihamba kule ngitawudibana naye. Ngiyafuna ngibulala. Ukhuluma into lesiqiniseko senhlito yakhe. It's where God wavela khona. Wathi loyo obulala wena, ubulawa kwakhe kuyophindwa kayi-7. Unkulunkulu uyathathelelana bazalwane. Jesus. Ah, wow. Hallelujah. uNkulunkulu uyathathelana bazalwane. Yini into lokumele uyende? Forget about everything, kholwa. Jesus. Kholwa. Hallelujah. Start a new life. Hallelujah. Ngetulu kwalesimo, kholwa. Jesus, Jesus. Jesus. Oh Jesus. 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 Mighty one. Jesu. Thinta Jesu izindebe zethu. Cela sithandazeni bazalwane, sithandazeni. Thandaza wemali. Thandaza wokuphikelela. Thandaza wokuqala impilo lensha. Esinento obhekane nayo. Jesu thinta izindebe zethu. Thinta izindebe zethu. Hallelujah. Eyi Nkosi yami, angathi ukuthi ngithini. A new chapter. Kunetinto letikhulunyiwe ngohambo lwami. But now I start a new chapter. Jesus. Jesus. Hallelujah. Jesus. Ngembathise Nkosi emandla kumthando. Hallelujah. Jesus. Oh my God. Hallelujah. Jesus. It can happen sometimes namhla unakhaya wakhipha kakho, but mthande. Hallelujah. Jesus. Thanda. Funa ugijima lendani tothandaza nathi mfana. Gqoka lamabhutsi ayasinza, ayashisa. Jesus. Kodwa wagqoka mfana, lalela bazalwane. It's a new chapter. Hallelujah. Kwangathi Inkosi ingangikhumbuta limuva lami. Hallelujah. Ngibuyele emuva ngiyohubha amakhathu, ngivubhe la kutawuphuma tibi tami kuthiwe nguwe lo, ngithi yes, ngelo. Hallelujah. But I am a new creation. Jesus. I am born again Hallelujah. by the word of the living God. Jesus. Jesus. Ngakhathatheki, kholwa. Ngakhathatheki, kholwa. Yes, Jesus. Sono sibuhlungu. Hallelujah. Uma utawucabanga ukuthi isono sincane, bazalwane, Oh, Jesus. hamba kuta Davide makhathu, lelithi live lenkosi wanabela kulala nemfati. Jesus. Esikhundleni sokuthi avume kuthi ngilele nemfati ka-Uriya, but isono sambamba ngesandla, sono samhudla sayofika naye ekubulaleni, wambulala uri. Sono sabulala. Hallelujah. Jesus. Akunandzaba sincane kangakanani, but listen carefully, sono sitakubulala. Jesus. Hallelujah. Hey, Jesus. phosa lentfo kuNkulunkulu. Jesus. Phosa lentfo, start a new chapter. Ngiyathi bazana kubuhlungu ulahlekelwe Nkosi, but siyalahla julari, siyalahla mfo. Jesus. Siyalahla. Hallelujah. Noma ngalugobo lugcwele, siyalahla. Yeah. Listen carefully, Kayini wahamba nolugobo, waba nesona sogubeni lwakhe. Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thinte baba. Uthinte Thinte baba. Thinta baba. Zethu. Uthinta izindebe, Jesu, izindebe zethu. Hallelujah, hallelujah. Sihlanjululwe baba, si si sihlanjululwe. Thumela umlilo, thumela umlilo. Oh, sihlanjululwe emoyeni wethu, sihlanjululwe. Thumela umlilo, thumela umlilo. Sesiyathandaza. Ungambulali wakini, ungambulali wakini. Jesus. Ungambulali wakini. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Wakini ungambulali. Jesus. Ungamvaleli umnyango wakini. Hallelujah. Ungamshiyele emuva wakini. Jesus. Uma ekhona osele ngicela kuthandaza kanye nawe. Libandla lonke liphakamisa tandla. Jesus. Siphakamisa tandla sonke. Hallelujah. Nkosi thumela umlilo. Jesus. Shisa izindebe zethu ngolahle lomlilo. Ungasali. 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 Siyabonga baba wethu. Siyabonga moya igcwele egameni lika Jesu. Siyabonga baba ekhuluma kwakho.